Ngibingelele ngiphinde ngamukela abaqala ukuba kwiMalusi TV bese bengakhohlwa ukucindezela u-subscribe button. Lihlehliselwe kumhla ka-22 Febhuwari icala likaXolani Khumalo obaziwa kakhulu ohlelweni Sizokuthola kwi-Moja Love, uphinde wathweswa namanye amacala okubalwa kuwo icala lokulimaza impahla. February unyaka 2024 half-past 8 ekuseni. Isizathu sokuthi lihlehliswe abakade ukwenza uphenyo ngale cala lelungagalelwa ngalo njengoba-ke uhulumeni wazi ukuthi imideni yakho izokusebenzela kufikela kulelo langa lelo 22 February 2024 half-past 8 ekuseni. Thank you.